esihlanganisile ukuxhaphazana kuzoba khona. Angiphinde futhi. When purpose is not known, abuse is guaranteed. Abuse is inevitable. Uma singasasazi isizathu sokuthi sihlanganiswe yini, singaba bangani, singaba umndeni, singaba sekhaya, singaba sesontweni. Abantu abasegarage bahlanganiswe upetrol. Into engaxabanisa lababantu asinanda abangqoyi kanjani, into engasixabanisa uma upetrol ungasekho. Abantu abasebusha bahlanganiswe inyama ukuthi wena ongidayiselayo uzacile umfishane umuntu anginandaba ngakuzothola inyama good hlanganiswe inyama. Abasebhenki mfethu sihlanganiswe imali futhi ngiyayibona iMTN misibhalo out of order sengashiya phela ngoba into esihlanganisile ayisekho la. Abasothandwa bahlanganiswanga into eziningi awe uthahlanisiwe ngisho na ingane lesihlanganisela sihlanganiswe uthando but ngiyasaba ke uma into esihlanganisile singasayazi ukuthi sihlanganiswe yini la. Angiphinde ke usathane is not a creator. Uma usathane ezoxabanisa abantu usebenzisa ebudomini nasekukhohlweni ukuthi yini esihlanganisela. Azile lana ukuzogxeka amadoda, azile ukuzogxeka omama, sizokwakha la ukuthi uma singake sikhumbule ukuthi kodwa yini into esihlanganisile. Masisemsebenzini asihlanganisiwe omathandana ukuthi uyangithanda ungithanda uyangihlinela ungihlineli anyway ngisho ngangihlinela vela ngilali nawe into esihlanganisela ngizosebenza la. When purpose is not known, abuse is inevitable. Abantu abathandanayo abakhumbula ukuthi babengakhonjiwa amasosha ngebhamu ukuthi abahlangane la. Into esihlanganisela sihlanganiswe uthando. Oqala ko lokho 1 2 awukho umuzi ongenayo intuthu yakhona. Yakuzwa la angiphinda again awukho umuzi ongenayo intuthu yakhona. Thina sikhule emakhaya ukuthi makubaswa bekuba khona leli pipe eliyaphezulu ekuthiwa ushimula bekwenzela ukuthi makunentuthu ekhona la lentuthu lena ayingaphumi ngamawindi xhopho makhelwane kodwa intuthu la ekhaya iphumi ephezulu ibhekezulwini. Ngiyalifisela lonke ikhaya ukuthi makhona intuthwane khona ungaboni ngehlelo lodwa ezinye izinto ayingaphumeli komakhelwane ngoba njengoba nibambene ngezandla kumna abanye akwehli kahle. Uma umama uhlakaniphile ubaba uhlakaniphile eza kwakho faka ushimula ukuthi inkinga zethu ayike inyuke ziye phezulu. iBhayibheli lithi cast your cares upon the Lord, he cares for you. Asithathe inkathazo zethu siginqele kuye ngoba uyasikhathalela. Mhlambe nje sizoya kwi-break bese singena entweni ebalekileke enye engadala kufudumala. Asikwazi ukuhlukanisa phakathi kwe confrontation ne communication. Umuntu wakithi omnyama ke uya confront ukuthi uya communicate. Hayi phela sixoxe. Bathiwa kokhulu uyabona ke ivoice that's a confrontation. Akekho umuntu ofuna ukuconfront musuku ungigiva kodwa sixoxe man. Asakhi conducive atmosphere. Into ebalekile ke masibuya ke umuntu omdala engifuna uyilalelisise kahle ebaluleke ukudlula konke kwi relationship. Ngiyakuzwa. Dadisha umuntu wakho ukuthi yini ayithandayo. Angiphinda again. Once wanyanya into engiyithandayo uphumile kimi. Yes. Angiphinda again. Iqiniso kuyethiwa the truth shall set you free but it will hurt you first. Uma nginesibaya iba updated inkomo zami singakanani ngoba inhliziyo yami lapha esibayeni. Manje umfundisi lazi ibandla linomama abangaki linobaba abangaki ngoba inhliziyo yami ilapha esontweni. Mawufuna uma ngabe ngiyisangoma isikhupha sibe khona endlini impepha ngiyibona ikhona ngiyisangoma phela. Wonke umuntu akadadisha isilwane sakhe ngoba umuntu othanda naye uyihlobo lithile lesilwane bese ubheka into eyi1 ukuthi umsamo wakhe usawuhlonipha yini lo muntu. Singahloniphi mangithi imsami altar once uNkulunkulu walomuntu wakuvuma usumhlulile lo muntu. Angiphinda again once uNkulunkulu walomuntu wakuvuma lo muntu usumhlulile. Wena ungangamhlula lo muntu ohleli naye kodwa uNkulunkulu wakho uyakwazi umhlula lo muntu uma umbambe emsamo usumqedile. This is Voma 103 nihleli nodokotela uKhehlelezi. The name of the show is a healing hour. If umusha ku show yethu, welcome to the show. Siyabingelela lapho khona ngihleli no pastor sthembiso zondo, the motivator, uNkulunkulu ophilisa abantu ngomphefumulo. Uthi angidingi namanzi angidingi namuthi Khehlelezi kodwa engikwenzayo uma nguvulile wami umlomo ngiyophilisa noma ngisesibhedlela ngigula ndoda yamadoda mawunginike nje ifoni wangifaka kwi-mic ngiyobaphilisa noma ngikuphi noma ngisejele. Ngikhumbule enye indoda mayiphosta esithandeni somlilo yayi ayishanga
kwamangala amandla kaNkuluNkulu asebenza ngaleso sikhathi. Ngiyamthanda mayisho ethi njengamanje zinuka amakhwapha ukuthi wena nomngane wakho njengoba nihlanganiswe yini. Ngake ngayisho leyo nto ngathi mina zibuza umbuzo ukuthi mina nomngane wami sihlanganiswe yini. Kwa ladies house ngiyanibingelela lapho ngithi le topic iyanthinta bosisi, iyanthinta bomama. Ngibe ngifisa ukuthi noma nibonisana lapho kwa ladies house nike nibonisane nakhane, ngoba kunabantu abaphuma emshadweni. Osisi bayaphuma ngoba bedudwa abangani. Umebona omunye ukuthi umngane wakhe uhleli kahle ebese hamba ayogxeka umkhwenyana wakhe, athi umkhwenyana wakhe umbone njena ngengambone ekhoneni ekanjene emile. Thani sisi ngamthole njalo ene ngiyofela kuye. Into yami ngiyithanda njalo. Nawe bhuti noma bengakutshela bethi umakoti wakho unjani, usikhiphile isisu wakhipha izisu eziwu6 wakhipha eziwu8, thani ngimthande njalo. uNkulunkulu ngelinye ilanga yomshintsha. Ngiyathanda lapho sthembiso zondo into ayishoyo ukuthi noma ninenkinga ekhaya kodwa zifane nenkinga ezifaka amatomu ezikhuphula ziye ku direction eyi1, azingagcwala indawo yonke, ngoba ngelinye ilanga isitha sakho siyokuhleka ngeenkinga zakho. Inkinga zakwakho akubeza kwakho, ungayithathi uyishare noma kelwane. Kodwa njengamanje ake silalele ngoma, masibuya kule ngoma sisaqhubeka nale ndoda. Ngisazombuza imibuzo eminye engifuna ukuyazi ngokubupastor, ngiphinde futhi ngiyazi ngobufundi ngobunyanga, ngoba mina kuthiwa umakoti wami ngithemba ukuthi ulalele lapha khona kufanele ayithande iguli zami, athande nempepho engishisayo, ngoba phela ngiyinyanga, ayazi nemithi engigayayo ukuthi lo umuntu wani, angawazi wedliso ngoba uzongibamba ngalo ledliso. Njengamanje ngisayengomeni, ngiyabuya thanks again lapha kunyanga yodumo mzo Facebook page, bayangibuka abantu. Asizweni Andela kaMajola ukuthi uthini. I have flow.